Anginamsebenzi nokuthi nikhuluma ngani kumaskandi nenzani. Ushodi ubesefana nobhuti kimi, uhlale nami for I think about 3 years. Mangimthola nami ngamthola khona la ku TikTok. Saba nebhizinisi ke mina naye ebesiphusha izinto ngalendlela esiphusha ngayo. Sahlala nje noShodi saba right. Mina ngimbiza ngoShodi. Zenzeka igameko la ngibona khona ukuthi mhlambe akuhlali kahle. Ngimkhuze ukuthi ayiShodi la ungenzi kanje. La yenza kanje. Ngoba angisumuntu oactive kakhulu ku social media but bengikhuluma naye la ngibona khona ukuthi akenzi kahle. Nala enza right khona bengiphinde ngikhulume naye futhi. Sahlala ke naye isikhathi eside uShodi. Esikhathini esiningi ke benimbona ahamba nomfana omncane. Bekumfana mi ke loyo ilasibone yami. Ashutha nayo uShodi angigadela umuzi. Ngumuntu nje o resourceful ukuthi mangekho kuba uye nje oba busy. La egcekeni. So manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngiyomvusa ngimtshele ukuthi Shodi ngicela usondele mfethu vela. Bengicela ukuthi uvele mfethu. Ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere. Ngiyafisa. So bafethu bengicela ukuthi niyeke lento le. Ngiyanicela bafethu, ngicela niyeke lento le. Ngiyanicela. Bojiyane, Sikhova nethimba lenu ngiyacela bafethu ngicela niyeke lento le. Please. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyeke. Kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi ngoba last year ngathola icall kubantu abaningi bathi mfethu kuthiwa kunomuntu osedujuliwe. Mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola uShodi kuthiwa lowo muntu lowo udubula. Umoya wami wathi ukwehla kancane. Kodwa ngibhlungu ngodubula. Namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyeke lento. Iyekeni bafethu, iyekeni please. Angeke uzufe. Angeke uzulimala ndawo uma ungakhulumi. Ngicela ningene ku TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu o ngengoma eniyithandayo please. One is more than enough. Ngiyacela bafethu ngicela niyeke lento le. Please. Ngiyacela. Ngicela niyeke bafethu. Ngicela niyeke. Hayi mwanami ukukhululile mfethu sikuhlungu sonke labafethu ujiyane bafethu ngiyacela Sikhova bafethu ngicela sivale nabo live wona mhlambe ngiyacela bafethu ngelutho ngiyacela bafethu esibavale nabo live mfethu ngiyenza mwanami ukuthi unike imvumo mfethu umndeni we appreciate that mfethu but khulumeka izinto eziningi ezinye ngamela ziyakhulumeka sizodala more inkinga ngicela nesimele kancane sivale nabo live bafethu siyacela sazi sikhulume nathi izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya ko live sibashayo live sikhulunya ngebaphaza simeni silalela ingoma bala kesimeni kuyinkulumo. Uyabo? Siyacela bafethu. Sihlungu sonke la bafethu. Uyabo? Semanzini sonke siyakhala so. Ungathi ngikhulumela lo mfethu. Bafethu. Alesibala bo live ngiyacela. Ngiyacela bafethu hayi kahle. Uyabo nje bafethu. Yeah, live ngizovala mfethu.
ngizovala inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni and bekumele ngiyenze ibedle yonke lento le. Ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi-announce. Bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina. Cela niyeke lento bafowethu, iyekeni lento bafowethu please. Iyekeni lento ukuthi nihambe nikhuluma nenza inani, iyekeni lento le. One soul is more than enough. One soul is more than enough. Iyekeni. Skova, Gianni, nebandla nonke iyekeni lento le